bekuwumuntu obesiduduza kwi-industry, bekuwumuntu obekupholisa amanxeba, bekuwumuntu obepholisa amanxeba mangabe ulimele. Nkabi ngiyabona kwenzakalani, sorry mfowethu kanjani if ukhosa ukuthi beze, so understand ukuthi yena uyenza kanjani lento ayenzayo. Understand ukuthi uyenza kanjani lento ayenzayo. uRiky bekuwubaba kwi-industry, ngaphandle kwey'ngane zakhe nomfazi wakhe nefamily yakhe, yena ngqo bekuwubaba kule industry. Baningi abantu abafake ku-industry abanabo bebambisene